Sikhulekile bantwana bekhehla, siyakhuleka bantwana bezalukwazi. Mkhulu nogada lo, siyakhuleka magumba amanomhlaba. Siyakhuleka bantwana beNgonyama. Njengoba besike sakhuluma kule video edlule, sikhuluma ngenduku yokubuyisa umuntu. Nansi-ke enye induku ebalulekile. Yikho ubalo-ke leli elinamandla kakhulu, abanye abantu baye belibuke balidelele. Yikho uba linamandla kakhulu ekubuyiseni izinto nokubuyisa izinto ey'suke y'lahlekile. Kungaba izinto ezitshontshiwe, kungaba isithandwa sakho, kungaba inhlahla yakho, kungaba yidlozi, kungaba isidalwa, kungaba izithunywa, kungaba yikho konke okufanele ukuthi kubuye kuwena asebekuthathile ngesandla sokunxele. Le nduku-ke bakwethu induku enhle kakhulu, induku enamandla, itholakala ey'ndaweni ezingathi zingamahlanze. Lezi y'ndawo eziney'hlahla ezimthunduluka, ila uzothola khona le nduku. Njengoba kubusika nje le nduku iqhakazile, iney'mbali ey'phinki. Ngithi ngoba iveli kule sithombe sami, kodwa iney'nduku ey'phinki, iney'mbali ey'phinki I mean. Lo muthi-ke ubizwa umabuya, umabuya sidonsa noma umabuya siphosa. Kuya ngokuthi ngakini niwubiza kanjani, kodwa umabuya lo. Iwona okwazi ukubuyisa inhlahla kumuntu, iwona okwazi ukubuyisa idlozi kumuntu, iwona okwazi ukubuyisa izinto ezithwetshuliwe kumuntu, iwona okwazi ukubuyisa yonke into elahlekile esimeni sempilo yomuntu. Uma uwumuntu-ke wamakhambi noma uwumuntu osebenza ngesintu, le nduku kufanele ukuba uyazi. Le nduku ibaluleke kakhulu, yimpande lena enamandla, yikho ubalo, ayibi nkulu, ayibi ningi, kuba yinqakajana nje ububona lapha amanqakada amancane amhlophe. Iwona esiwasebenzisayo kanye namacembe, kushiyana ekuthenini sisuke sithaka kanjani. Kodwa lokho ngizokufihla kwanamhlanje ngey'zathu ey'thile, ngoba nami kufanele ukuthi ngi-protect-e olwami ulwazi. Kodwa okumele ukwazi ngale nduku, uma ugaya iy'khafulo ayisali le nduku, kumele uyifake. Uma ukhanda amabutho okulanda okubuyisa, kufanele ukuthi uyifake le nduku, noma ukhanda izizwe kufanele ukuthi uyifake le nduku. Uma kugaywa iziko lomsamo, kubuyiswa isidalwa esesiphanjaniswe nomsamo, iyasebenza le nduku, ayisali le nduku. Le nduku inamandla. Le nduku iyasebenza nasemdonsweni ukuze abantu baphinde babuye. Uma ngabe abantu bengenile phakathi kwekhaya baphinde babuye bangahambi unomphelo. Le nduku iyikho ubalo elijule kakhulu ebelisetshenziswa izalukazi phambilini benzela abayeni babo ukuba baphinde babuye. Le nduku iyisebenze ngemfihlo, ngoba sazi ukuthi phambilini abantu besilisa bebenokuhamba beshiya amakhaya. Uthole ukuthi umuntu usebanjezelwe ezinye izinto ngapha emazweni la ayozama khona amatoho. Ogogo-ke bebeye besebenzise le mpande le ngokujula ukuze bakwazi ukuthi babuye labo bantu asuke behambile. Noma mhlambe kukhona umuntu owaduba ikhaya washawa ngoduka nezwe, le mpande ibalulekile uma kusuke kuthakwa induku zokumbuyisa, ngoba umuntu uyakwazi ukubuyiseka ngempande noma ngabe usewahamba iminyaka ekhaya, kodwa siyakwazi ukuthi sithake impande simbuyise. Uma usuke ugaya-ke le mpande ungenayo, ngingasho ukuthi impande yakho isuke inamandla amancane uma kuziwa ekubuyiseni izinto. Abantu bazokhumbula kule video engiyiphostile, uma ukuthi awuzange uyibuke ungahamba uyi-check-a ividiyo engiyiphoste before le ebikhuluma ngesikhafulo noma ngomuntu owubuyisa umuntu wakho. Leyo vidiyo izokusiza kakhulu ukuthi ukwazi ukuqonda ukuthi sikhuluma ngani. Le nto ibala ney'nduku ey'fana noNhliziyonkulu nezinye iy'nduku ey'julile. Kanti nento engikholelwa kuyona ukuthi wonke umuntu osuke elandela ikhasi lami noma elandela umkhulu nogada uwumuntu onakho ukuphatha amakhambi, noma bekhona abanye abantu abangawaphathi kodwa bafisa ukuba nolwazi. Ngicabanga ukuthi lezi hlahla esikhuluma ngazo ungakwazi ukuzithola, ungakwazi ukuzifuna uzithole uma uwumuntu ozikhathazayo noma ozihluphayo ngaleyo nto leyo. Back to le nduku ebesikhuluma ngayo umabuya. Ziningi-ke iy'ndlela ey'setshenziswa ngazo le nduku le, isebenza ngey'ndlela ey'ningi, kushiyana ekuthenini wena unolwazi olukanjani noma inhloso yakho ilele kuphi njengoba uthinta leli khubalo. Ikakhulukazi uma kusuke kuzothakwa amabutho okubuyisa izinto ezitshontshiwe, ihlanganiswe ney'nduku ey'fana nehabiya, ngoba lapho suke sifuna ukuthi ilwe leyo nduku, kodwa leyo nduku ngichaza kahle nayo ngelinye ilanga. Leyo nduku leyo iyinduku eyisebenze nasezizweni uma kusuke kukhandwa ipoliyane, njengoba kwakwenziwa ipoliyane phambilini. Kodwa angikhuthazi ukuthi abantu bayisebenzise uma besuke bengebona abelaphi noma bengenawo ulwazi ngale mpande, ngoba iy'mpande eyingozi kakhulu, impande ebucayi, impande ebizwa ngehabiya.
uma buya impande engenankinga, impande enhle yokubuyisa izinto, impande emhlophe njengoba uyibona la manqakada amhlophe, iphinde ingene nasendukwini futhi izobe usoka ngoba kufanele ukuthi insizwa uma ikade ivakashele owesimame aphinde abuye, angahambi unomphelo. Kahle kahle le nduku induku ebaluleke kakhulu ekusondezeni izinto zakho nasekugcineni izinto zakho eziyigugu kuwena. Ngingasho nje kanjalo, le nduku ngiyikhiphela lokho, ngikhiphela labo bantu, ngisiza labo bantu labo. Thokoza.